Mina nginenkinga la ekubuhlungu la. I have a problem. In my upper stomach, I have pains. Father, thank you for removing these pains and giving her life. In Jesus' name. You pain, you get out. You get out. You leave her now. In Jesus' name. Okay, press now. Sebuhlungu. It's still painful. Okay. In the name of Jesus Christ. In Jesus' name. Father, give her life. Give her life. In Jesus' name. Check now. That shift, eh? Jesus' name. Jesus' name. Check now. Can't be there, eh? It's gone. Let's clap hands for Jesus. So, now when Sonntag Sonntag khona la 14. We're fellowshipping in the church in extension 14. Konza. So, I don't have easy come. So they mix. Why mix, Anna? Yebo my father. Yes. Konzo nkulunkulu namadlozi. Yebo my father. Yes. So you must bring yonke into osesenayo yabo. Because these things sasonhlupha strong. The problem when you step in the truth, you get it, ne? The moment ungena ekukhanyeni and you still keep things of darkness, uzokulethela inkinga empilweni yakho. Because of uNkulunkulu uthini? Ngikulethe eqinisweni usabamba amanga. You get it, ne? Now it will bring sicknesses, yonke lento because of it's like denying the truth solubonile. Yeah. You get it, ne? It's like uphika iqiniso sokwenzeni solubonile. Ukwala iqiniso sokwenzeni solubonile. To say it's like you are saying uShesu akekho. Mina ngiholda on to into zami. So two powers cannot work for one person. Ubumnyama nokukhanya kumele ukhethe. Deuteronomy 30 ngibekile phambi kwakho ukufa nokuphila. Mara uthini ukuthi khethe kuyiwani. Now you can't choose two things uzihlanganise. Death and life asihlangani. Ukufa nokuphila kuhlangana. Ancestors and God does not meet. Amadlozi noNkulunkulu akuhlangani. There's only one God. Munye Who uNkulunkulu. was there before even your great-grandparents. Wayekhona phambili kokuthi kube khona okhokho nokhokho bakho. It doesn't meet. So I'll Akuhlangani. be praying for you. Uyafika la ngiyakuthandazela uyaqulu uyaphola. Nawufika endlini siyaqala because you are keeping things. Ngoba ugcine izinto. So you should mina ngizosebenza ngezani pray for you mawuphuma la buyele emuva. Pray for you phuma la buyele emuva. Why? Ubeka izinto that you have to get rid of. Izinto ekufanele ngabe uyazilahla uzixoshe. Now I'll keep on praying for you. Nothing will happen. Uzoba right now let's went now Shika sizoqala. Because now Shika is like you are going back to darkness. Fana nokuthi ubuyele ebumnyameni futhi. Fana ukuphuma la yabona ekhaya uyongena ebumnyameni. That's what happened. Kwenze kanjani? Ubuya ekhanyeni uye ebumnyameni. Kanti kahle kahle kumele ngikuthandazele uphuma ebukhanyeni uhambe nokukhanya. You get it, ne? That's where the choice must come. Jesus or ancestors. Ilapho kufanele kube nokukhetha khona ke ukuthi ukhetha uJesu or amadlozi. That's why zincinezela kangaka lezi zinto. And if not making a choice, you see they want to kill you. Yabona ukuthi sifuna ukubulala. It wants to kill you. Sifuna ukubulala. And if you don't make a choice, I don't know. Uma ungakhethi yangazi. Jesus or ancestors. Khetha uJesu noma amadlozi. I swear my father sozanazo lizinto. I've heard you, my father, and I'll come with those things. That's the only way you can be saved. Iyo indlela ukuthi ungakhona ukusinda. Ayikho yena. Ngibonile abantu izangoma zilethe izinto zabo ebebazishaya isigubhu. And when usakhiphe into yobumnyama, bokungadingi ukuthi size sinitshele, ubona uzibonela, "Oh, nasi isangoma silethe into zobungoma." Should lenta yikho le.
You get it? Ne? Sometimes uNkulunkulu uyasiconvict in many ways. We don't need to tell you ukuthi letha lezi zinto wena kumele uzibonele lenta sebenzi ngiyasilahla. That's it. Enjalo nje. Now, I pray for you. Ulungana la esontweni now jika aziyakhala futhi. Now ubuye esontweni uba right. Now ubuyela kapha ziyaqala futhi. Because ubeke in ubumnyama endlini. And ufuna in ukhanya. Mara ugcine in ubumnyama. Healing yakho ayibi permanent kuba yiyo phola gula phola gula phola gula phola. No, you must bring them. I mean, sometimes in Bambelele, okay, how many years sonta khona? My father, I'm sure 10 years. I was fellowshipping there for almost 10 years. Manje ulele in experience ngina 10 years ebumnyameni ayikhanyeni. 10 years in darkness. Yebo, my father. 10 years in darkness. If I can go further with this, there's also witchcraft involved there. People go there, but they are being trained to become witches. Abantu bayaya lapha kodwa bayaqeqeshwa ukuthi babe ngabathakathi. They lose blood, they suck blood. Bamunya igazi. That's why you check a lot of people, you'll find that there's low blood, low blood, low blood, low Iningi blood, labo low blood, low blood. bahlishwa igazi. Qiniso vele, my Am father. I lying? It's true. Qiniso. Abaningi bakhona bahlishwa yini? Low Low blood. blood. Now uhlishwa yini? When I'm getting the high blood, Une low blood. Ushoda ngegazi. Demons there are busy sucking. Amadimoni ayamunya lapha. Remember, every church it represents two things. It's either the light or darkness. Imelela ukukhanya or ubumnyama. So now ungena, it's either ungena ekhanyeni or ebumnyameni. Noma ungathi hayi mina ngikho ebumnyameni but ungene kuphi? Uphakamisa izandla kuphi? Ebumnyameni. Hallelujah, Nkosi uJesu ebumnyameni. God can't see you there. God is not there. Akakubona uNkulunkulu ngoba akekho lapho. A lot of people there they die because of low blood. Iningi labo lapha bayafa ngenxa yegazi elincane bashoda ngokuswela igazi. And they stop dreaming. Dreams they go completely. Amaphupho ayahamba wonke. Qinisile, my father. It's true. Phela amaphupho ugcina uzazi ukuthi bowubona ukuthi chwa wasabona next. What happens? The demons they block you because one day you'll dream what's happening. So they must shut what? Your dreams so that you don't see Bale bapha them. namaphupho akho usungaliboni iqiniso. Qiniso, my father. Vele mina isikhathini esiningi vele amaphupho bengasawaboni. It's true because most of the time I no longer see my dreams. Ngingasawaboni. Ngiyabonga futhi ngoba ngaboniswa vele my father ngasasonti khona sengibe enye church but le church bengayazi. Ungayazi. I thank God because I was even shown, because I saw myself in another church that I didn't know. The danger esikiyo manje ukuthi abantu bavula amabandla izangoma. Kanti bekumele kahle kahle baqhubeke nendumba zabo bayele ukwakha amasonto. Avela beka indumba kwazi ukuthi kagobela la. Now sonto kuthiwa isimoya nes. Iyahlangana iskereke nani bathini? Isimoya ne bathini bayibiza ngani? Moya, bathi Isintu nomoya. isintu nomoya. Uyayiva le isintu nomoya. DNA. Igazi. Imfuzo nomoya kaNkulunkulu akuhlangana. May God help his people. uNkulunkulu asiza abantu. Because one day uthi wena mina nginatheneze, mara unatheneze ebumnyameni. uNkulunkulu akakubheka ukuthi wena unatheneze ebumnyameni. Hayi la mina ngikhona. Kuphi? Ebumnyameni. The truth must set us free. Iqiniso kumele lisikhulule. The time has come now to follow Jesus in truth and in spirit. Isikhathi sesifikile ke manje ukuthi silandele uJesu ngokuqiniso nangomoya. Singamix. Singamxubi. Inzima leyo ndaba. Hayi inzima, my father. Ngalezi. uJesu wabathola naye babambelele emthethweni nasemasikweni. Wabathola babambelele uJesu. Bebamlusela lo ukuthi bathi uzochitha amasiko bese bayakhotha bathi uthi akazelanga ukuchitha amasiko ethu uzowaphelelisa. Yibana. Uzophelelisa isiko. Yibana amangaka.
Hey, ufundisi banamanga nabafuna ukudukisa umuntu. Because if sithande abantu nento ukuthi abantu basamukele, nabe ngachinja manje. Into ebazalana amasiko nyaza enizonikela. Eninganikela ngathi amasiko ngibhatalela amanga. Rara ngangibhatali. Ngikhubeke mara ngiphenduke. Ngilifasile ibhandi. Wayekwa osi. Kilhlemile. Kilhlemile lepanda laka. Akishabisilo ni. Ngichaba modimo. Ngisaba uNkulunkulu yedwa. Yeah, uzilethe ne? Yebo my father. Uzobona after this wonke lobumnyama buyohamba. Amen. Wonke lobumnyama. Amabhadi akhona ayohamba wonke. Amen. Because angeke uhlale bomnyameni ungabi nesinyama. Noma ungena amabhavu ngoba usebumnyameni ibhava ngeke likwashe. Ibhava liwashe isinyama. Why ubhava every day? Maru believe ukuthi lesinyama maru uyabhava every day.